Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sesibuyile futhi nansi enye episode yohlelo olithandayo, uStar wami, right here on a favorite channel, Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami nginguDlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Usuyazi-ke manje ukuthi njengoba sesivelile, sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene. Ngabe nawe nomuntu ofuna ukuthi umveze, avezwe, umbone ukuthi uStar wakho, email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa futhi ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yethu Umjolo Show. Follow us na ku-Facebook Umjolo, likhona i-page lethu, uzolibona nje ngokuthi lino 1 million followers. Waphinde futhi ungilandele nami as uDlala Matifana verified. If not, that's not me. Celeni kwamkhonusi sesinayo njengamanje sokhuluma nathi just find out ukuthi engabe yakhe indaba ihamba kanjani nanokuthi yini yaze yambeka la osukile namhlanje. Dadewethu sawubona. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila mama, wena njani? Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Asiqale nje ekuqaleni, ubani lo sinaye namhlanje? Ukholiwe bhuti. Kholiwe. Yebo. Yini ekubeka lana mntakama? Into edala ukuthi ngize ngibhalele la ekhaya bhuti nginenkinga la. So nginomfana engithandana naye. Lo mfana lo engithandana naye, okay, ngimthola wayengitshela ukuthi akanamuntu yena, unoma wengane but sebahlukana noma wengane. Only to found out ukuthi namanje basathandana. So mabe ngimbuza uGayi uyaphika ukuthi hayi ayikho leyo nto, yena usuke emlethela ingane and stuff. And into engixaka ukuthi uma wengane emelethe ingane uyalala ahambe yakusasa noma ngosuku oluthando yena. So into engifuna ke angisize ngayo kuma wengane, ngifuna ukuthi angitshele ukuthi yini bahlanganisayo noMandla. Ngoba mangimbuza uMandla uyaphika and mangizwa ngabantu into yabisa on isaqhubeka. Yeah. So uveza ukuthi mengabe uma wengane unako akuletha ingane but melethe ingane afika lale. Mhlambe yonke le process leyenzeka phi? Endlini kaMandla, wena bakubeka kuyiphi situation lapho? Yenzeka endlini kaMandla bhuti, and uMandla wenza sure ukuthi makuzofika lo ma wengane angibi khona mina endlini. Is ayide uzothi khona something elenziwa osisi bakhe, osisi bakhe bahlala imlazi, then mina kuzomela ngihambe ngiya kosisi bakhe asale noma wengane yakhe la endlini yakhe. Wena ke manje ngale kokuzwa ngabantu uthola kanjani ukuthi bayathandana? Mhlambe akhona ama movement owabona yenzeka between them, ama chats efonini obona ukuthi no akusagcini ngokuthi benze parenting phela but uthando labo selibuyele. Okay, into ikanje mabe efona uma wengane. So mhlawumbe nginayo umfana lo. Mefona uma wengane, okay, alokethi umfana he angikuzi uthini, aphumele eminyango. Uzothi uthi uyezwe eminyango no i-conversation right ishubile nje futhi kumbe silabantu lasho ukuthi khona abasanayo. Yeah. Okay. So ngifuna ukuthi angisize lapho uma wengane nje kwenzakalani kahle kahle phakathi kwabo. Omunye umuntu angayibuza ukuthi le ntombazane wayidecide ukuya kuma TV yokhuluma noma wengane, why engakhulumi naye uMandla straight? Uzamile ukukhuluma noMandla kwa ukuthi uloke egabhile eloke ekutshela ukuthi ayikho lo nto but ama actions uyawabona kusinanga, right? Ngizame kakhulu bhuti wami ukukhuluma noMandla, ngizame kakhulu ngoba izingibe naleyo nto yokuthi ngimbribe ukuze wazi ukukhuluma iqiniso but bengayishaya ngokuthi angitshela iqiniso. Bengalikhuluma nhlobo. Mengabe uthi ubumbribe mhlambe ubumbribe like bengizama ukuthi nje ngimsoft ngalawo magama amnandi ubekho mhlawumbe izinto engimenzela zona ngithi hayi mhlawumbe sengimbuza ke namhlanje mhlawumbe khona azukusho hayi uMandla akayishaya ngokutshela iqiniso. Yo yeah ne. So njalo mengabe kumele kufike ingane noma uma wengane wena uyaxoshwa kuthiwa hamba uyokosisi. Usuka phuma wengane mhlawumbe uma wengane usuke Eastern Cape. Oh, usuke Eastern Cape as like as a 10 njalo. Yeah. Yo okay. Yazi abafana. Yani mhlambe ke asizame ukuthi simbonele uma wengane sibone ukuthi uzoyivuma yini lento noma naye uzosho njengoMandla. Okay ke bhuti. Okay. Sibone ukuthi uzoyivuma yini lento noma uzokwenza ngenye indlela because thank you. Ngiyabonga. Cela ngibambele la. Ngifake ama headphones lawa. Uzethu uma wengane ngani? Uthule uma wengane. Uthule. Oh, okay.
Ngibona ukuthi ngiyamthola yini. Nakho-ke ngingazi ukuthi angimtholi-ke manje uthulweni. Kanti kuzomela ibambe-ke shame. Ayikhona. Lapho eyivala yona-ke ngingayivalanga mina kanti uzethu Eastern Cape abana-network. Because ngiyazama njengamanje. Yaze ayiqali ngisho ukuringa. Siphinde sizame futhi. Hayi no. Ngiyaqala ukuthi kwisho ngingayitholi umuntu engishoyo ngimfuni. Ayisho ukuthi kuqala ngayo uthule impela. Line busy manje. Kodwa ngeke ngigive up, ngizolo ngizamile. Okay, mhlawumbe ngibe ngikubuza some questions while waiting yena uthi ayibambe ifoni. So ngokuza lana-ke kwishow yini oyi-expectile noma oyilindele? Uma uthola ukuthi bayathandana wena uyaqhubeka uhlale nalomfana noma uphuma kanje? Hayi angazi but ukobonakala ukuthi yena yini eyishoyo ngowakho umlomo. Yeah, ngoba ngeke ngidecide manje ngingakamazi ukuthi uzophuma naye. But ama-actions mhlambe othando lweni noma izinto abezenza before nazenza manje zisafana, kukho akushintshile ngale kokuthi uma wengane usekhona in picture? Akukho okushintshile ngaphandle kama wengane njengamanje. Okay. No, athi ngiphinde ngizame futhi la. Ngibona ukuthi sengiyamthola yini uthule. Ukuthi ube kwi-call kumele phela aqede. Usakwi-call namanje, line busy. Siyangicasula-ke manje na. Okay, othi asizame mhlambe yena umfowethu. Cela ungiphe inamba kamfowethu othandana naye sibone ukuthi yena. Okay. Sicela ungibambele. Thank you. But ngifuna ukuthi because le iloku ibusy ithi ngeke phela le namba ka okay kulungile sisame yena umfowethu wakho uMandla. Sibone ukuthi yona iyangena yini. Iyangena-ke kaMandla simple. Hello? Bhuti. Bhuti kuyaphila? Ngiyaphila mfethu, wena right? Ngamfowethu. Ngiyaphila mfethu, ukhuluma noMatifana la kuMjolo Show. Umjolo Show? Impela wemfethu. Yebo bhuti wami, ngakusiza ngani? Nginentombi yakho la ukholiwe mfethu, yazi? Yebo. Mfethu, ifuna ukukhuluma mfethu ngezinto engekho happy ngazo, ikhulume nawe. Angizange baba. Ngithi ifuna ukukhuluma nawe mfethu, khona la engazi ukuthi akekho happy ngakhona usisi manje ufuna ukuthi ngithi ufuna ukukhuluma nawe la mfethu. Uyangizwa? Mandla. Sho Mandla. Hello? Ngiyakuzwa mina mfethu, wena awungizwa? Hello? Ngiyakuzwa, awungizwa yini wena? Ngiyakuzwa mina. Ya ngizwa bhuti mntana. Ya ngiyakuzwa mfethu, wena ungizwa kahle ngalapho? Yebo, ngisahleshwa yi-network. Yabuthi uhleli nentombi yami. Ngithi ngihleli nokholiwe lana mfethu, and njengoba ngihleli naye la ungixoxela ngobudlelwane benu nezinto ezenzeka phakathi kwenu.
Yebo bhuti. Ngabe ukhona yena lapho ngoba phela angazi ubudlane bethu kwenzakalani. Imake mhlambe before ukhulume naye ukuthi khona umuntu engizama ukum-add la mfethu manje ngathi nayo nenkinga ye-network manje angisazi nawe uma uthi unenkinga ye-network noma ndawonye yabo but let me try again ngicela ungibambele nje kanjalo unganyakazi mfethu ungibambele nje kanjalo unganyakazi mfethu sibone ukuthi I know angisazi phinde ngizame futhi la angazi noma inkinga ikumina noma kwenzakalani la okay okay Mandla ngicela ukubuyela kuwena nje manje mfethu Yebo bhuti ayikho inkinga. Okay sure khona into engifuna ukuyilungisa la sisangazi noma inkinga ifoni yami noma yini but ngifuna ukuthi ngiqale phasi okay njengoba uMandla ngisamkhiphi because ngifuna ukuthola uZethu kahle angazi yini indaba ngithi uZethu uthule mhlawumbe igama lakhe engalijwayele ngifuna ukuthola yena kuqala uthule uMandla ngifuna ukumthola kamuva nazo Hello Yebo. Hayi kunjani ma Ngiyaphila. Ngiyaphila ngikhuluma noThule yangani Yes. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show sisi Matifana umjolo show. Yebo ma Bhuti mama. Nginokholiwe la intombi kababa wengane yakho Kholiwe. Yebo Ntombi wengane yami cela uchaze bhuti. Engizama ukusho ukuthi ukholiwe i-current girlfriend wena ngisho wahlukana noMandla Mina noMandla. Usho yena ukholiwe awuthetha ngaye. Okay mhlambe anginidedele okhulume naye sisi Sawubona wethu le. Mama. Uyaphila sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukholiwe lo okhuluma naye intombi kaMandla. Mama. Sisicela ungisize Nkosi yami kunento engifuna ukuthi ngiyizwisise lapho kuwena ngoba mangikhuluma nendoda yakhe hayi nginika into eqondile. Yeah. Ngifuna ukwazi siswami ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noMandla. Phakathi kwami noMandla umntana siyathandana. Niyathandana. Yebo. But yena uyakuphika ukuthi anithandani. Nithandana kanjani pho kuwena kubekela ningathandani? Wena kanjani naye? Uzokuxoxa lonke kanti Mina ngiyintombi yakhe uMandla siyathandana. Wena ngibona each and every day wena ithinto yakho ubani kwaphela ngakwazi ukwazi akho into engizozibamba kulo ngoba wena into kumele uyenze ukuthi ukwazi ukusiqoqa nengane yakho ngoba lo othi niyathandana nawo baba umntanakhe eyami indoda uMandla waziwa yimina up to Z kutshela mina angeke ngize ngithule siswami angeke ngize ngithule ungakhulumi nje futhi nami kanjalo ungabokhuluma nami kanjalo ngoba kwaMandla lo ngisho ukuthi akakutshela ukuthi kwangane yakho leyo ndliwa yimina ngemali yami engiyisebenzela yona akho into engizoyilalela ephume emlumeni wakho uyahlangana ngoba ingqondo uyisebenzisa uyahlangana ngoba ingqondo uyisebenzisa awumbuzi nokuthi imali yokusupport ingane uyithathaphi ubumazi ukuthi akasebenzi uyahlangana sisi kahle nengqondo yakho nje ayiphelele kwakhona kwamqondo wakho uphelele uyamukela imali uyamukela into zengane uzakuthina umama ngeke ize kulalela ayikho into engizoyilalela kuwena ayikho nje into engizoyilalela kuwena mina sisi asazani awungazi angikwazi so asikho isidingo sokuze ngikulalele ekubeni mina ngibe ngonje ingane yakho ayikho nje into engizoyilalela kuwena ngiyakondlela Okay, Thule. Ngiyangena. Thule. Ngenaphi mina lapho ngimamela nawe. Mina ngibuza ukuthi wena njengoba uthandana noMandla njengamanje ninengane akukho ni kuwena ukuthi uMandla unentombi kanti.
manje akanayo intombi nathi nje ufuna ukuthi intombi yami ngihleli nawo la ngimamele anadaba ngoba nihlangene nobabili ke nihlangene yena umandla kahle nayena intombi ngeze bikhandana nawe uzothi ikhandana nomandla izoxayela mnondo umandla kanantombi wona uthi iphuma phi manje ingane mamela ntombazana mamela manje mengenantombi uyamazi ukuthi umandla wakhe asebenzi ulopho umandla wakho wento kumele uappreciate ukuthi uyondlelwa nje kuphela uyondlelwa uzovula imlenze la endlini kamandla embhedweni olala mina okay Thule because uthi mina lento engiyisho ayikho ngicela ukuthi ngithole umandla ayisho lo yena ukuthi ukholiwa kamazini ngazalo umthetho umdamo uyangazi ukuthi siyathandana hayi awuthu okay cela ungibambele nje kanjalo ngizama ukubona ukuthi ngizokwazi nokuthola umandla la because nginenkinga ye network namhlanje ngazi noma ngizokwazi nokuthi ngicine ngimtholile but ke let me try cela nje unginikeze ungibambele nje ama minutes ambalwa ngibone ukuthi ngiyamthola yini ungibambele kanjalo. Hello. Bhuti. Yebo Mandla. Yebo uyaphila kabona. Ngiyaphila mfethu ngiyaxolisa ukuthi ngikubambe isikhathi eside mntaka baba khona kade ngisazama ukuyilungisa. Inkinga enginayo la mfethu nginabantu bakho bobawu2 ngineyintombi zakho zombili yabo uBaby mama noKholiwe. Awe ma. Yebo bhuti ngilalela. Mfethu njengoba zilana zothule izintombi zakho manje uthi senze njani ke manje because sifake uwena la sikhona. Bahlangane kanjani kodwa labantu? Nkosi yami bakhala ngani? Mfethu ngokusabuza bahlangene ngani? Ubonge kumyeke kodwa abuze lo mbuzo awubuza aphenduleke. Ujaha ukukhuluma nje into aziyo. Ujaha ukukhuluma nje awuvala umlomo. Njengamanje niyaxabana njengamanje. Ngifonelwe yini? Inkinga yakho nawazalisa isilima nje into enangqondo. Ujaha ukukhuluma nje kuphela ayifuna ukuza ukuthi kuthiwani. Isidididi nje. Angizovala nje umlomo mina ngikhuluma ngowakho umlomo ngikhuluma ngowami sisi. Mamela ke sisi. Okusiza ukuthi uvala umlomo ulalele manje ukuthi uthini. Kokusiza ukuthi uvala umlomo manje manje ukuthi uthini. Okay, wemfethu. Wemandla. Ba. Yazi mfethu, khona uthule uma wengane yakho. NginoKholiwe intombi yakho ekhona kuyimanje. Nazi le ingane zo2 ziyahlanya njengoba zithi zithandana nawe zombili noma uthandana nazo ngempela nawe yazi ukuthi boyitshela ukuthi usile. Nkosi yami yazi engimthanda kakhulu mina uma wengane ngamchazela. Lalela. Hayi amashwa shame. Laleka. Hayi amashwa uma wengane yakho othandana naye. Okusho ukuthi mina all along ngislima manje. Okusho ukuthi mina all along ngislima. Manje ngiyakondlela ingane yakho manje. Ekubeni wena amandla uyazi ukuthi mina ngakuthatha konjani udaka. Manje uzongitshela uthanda uma wengane yakho. Ukhuluma ngendoda wena. Angikhulumi nawe ntombazana. Awuvala umlomo wakho shame. Nizolalela phela. Akhona ngizoyilalela mina manje. Ngoba nje sangiphendula lelo dikazi lakho nje angazi ukuthi mayelana nani. Akhona eyodwa into engizoyilalela. Angithandani naye ngabe imali yamaphampasi ngiyithatha ngoba phela angisebenzi. Awumuze ngoba phela uyondlela ingane lo. Uyondlela kwento zokugcoba lo uyithola ngemali yami. Manje usekhohlweni. Kwento yokugcoba iroll on eyemali yami. Lotion eyemali yami. Okay angifuni ukuthi nikhulume nonke kanye ngifuna ukuzwa ipoint lomuntu nepoint lomuntu. Mandla. Yebo bhuti. Uthi imali yokondla ingane yakho uyithatha kuKholiwe. Umhlola yami. Yebo uyena umuntu ongibhekelelayo lelo futhi ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi nginengane siqala ukuthandana. Njengamanje usebukisa ngamuza ngifaka komjulisi ishow usefonela nawe uma wengane uhlangana naphi mawengane lalela mina nginandaba ukuthi unengane. Into engiyilwelayo leya lo mawengane yakho ofika uma kuthanda yena la endlini ethu lethingane ahambe ngosuku othanda uyena
ngikutshele nanokuthi wena awubanga honest, awuzange ube neqiniso wena ubanga honest, wena ubanga neqiniso. But what you did is you lied to uKholiwe, wathi wena sowuhlukene noma wengane yakho uthule loku uyena manje sekuvela ukuthi anihlukananga nisathandana, wese unesibindi sokuzositshela thina la kusho ukuthi uthanda uma wengane yakho wena uKholiwe, kusho ukuthi ubumuse. Mina ngazi kahle ukuthi uKholiwe vele uye lo muntu oye kule show lena, so ngiyamnika lento ayifuna, angithi uyalifuna iqiniso. Oh okay yebhuti ke ngoba ufuna iqiniso ngiyamnika ke lento ayifuna nempilo yakhe izolithola iqiniso ukuthi kanjani bhuti. Uzobuyela back to square one ngixoxeleke, uzobuyela kulolu dala engakufica ilona ngoba unanqondo inqondo yakhe ayisebenzi. Usuyangishiya manje angizoyihlalela mina ukubhana namagogo ase-Eastern Cape awungicabangeli uyezwala shekhuluma lento ukuthi salukwazi nje lento mayikhuluma akho nje ngizoyikhuluma ngisalukwazi mina yabona ke nina salukwazi gogo la mhlawumbe iyileyo ngane nje nina mhlawumbe nje wayeleyo ngane salukwazi ndini mina uyiso thana ngabe ngisasho hayi suka kwahle lento yojiwayo wondlela ngisho ingane uzobona unaqondo kanjani la ngamathena ngikonkotha njengezinja mina hayi nawe uzoya ukuthi siyakhona ngoba nawe njengoma wengane yakho eyami le phone ngiyayivala njengamanje ongifunayo uzongithola endlini hayi uyayivula akho into enkinga nawe ke bhuti yabona nje ngikhuluma ngayo indlela la khona wena nothile hayibo mina ungabisangibala ke endlini yakho uyangizwa ungabisangibala mina endlini yakho uyangizwa ungabisangibala endlini lokho manje uthi nanishula lokho kubekanile ungabisangibala endlini yakho ukhohlwe nenganyakho uzoboza uyondla kanjani futhi wami nangisatholakala la uthi qhubeka wonke idoda wena nomntwana nawe ukazondonda xa unjalo vele ugcoba mina wena usukhohle ugcoba mina wena hayi kwahle ayikho into engifonele yona mina ngoba ngikhuluma nawe uzovulelela umlomo nje salukwazi ngabe uyabonga ukuthi Okay Mandla asikunikeze ithuba athule noKholiwe uthini kuthina ngale situation ufuna ukuthini mina ngizama ukuthi yabo njengamanje lento abayenzayo angithandi ukuthi bona befuna ukukhuluma nami behambe beyothola ama show ukuze abantu abaningi umhlaba wonke uze indaba zethu ngithembe nami bengidinga ngoba njengamanje bayangikonkontha bazongithola endlini lapha engilala khona nabo bobabili hayi bandla wow ilona la khona nawe ngintezwa phela mina ngeke nginifihlele lala khona nobabili ke bhuti wami ungabisangibala lapho lalela ke wena angizoza kwakuza nje lapho kwakuza nje lapha endlini yakhe angisaziboni mina ngoba sekucacile ukuthi mina isilima la ngikondlela ingane ngikondlela uma wayo uzobhadla khona uzobhadla behloko ubhali kwazi ubhadlile wena ubhadlile ungani ube ne-10 kg imali ubhadlile wazi ukuvula imlenze nje ingqondo uyisebenzisi awuyisebenzisa ingqondo ngabazali wena ngabe uyabonga njalo nganyakhe embi ngabe uyabonga wabaleka ke futhi uMandla ayibonga nje wendlelelo nganakhe mhlawumbe wabona nje mhlawumbe wamandla nokugqokisa ijazi lesazi ugqokisa ijazi nje kwamandla lokusamela wenza indene yakho confirm ukuthi ngane yakhe yini ngoba hayi sisi hayi sinqondo ilento ongenayo uyandonda nami uyandonda nami uhappy ngalokho wena ngiyakuthokozisa lokho wethu le yeah nginombuzo kuwena sisi now mhlambe bongazi ukuthi uMandla unentombi manje usuyazi ukuthi unentombi yakhe abathandanayo naye emlekelelayo ukuthi kondliwe lengane wena onayo wenze njani uyaqhubeka noMandla noma uyabona ukuthi usendaweni wrong uMandla akhona pho ndiyakhona ntatomntana ndiyashala siyakhona uzoyondla ngani ingane ntatomntwana ukuhlonipha ahlale nendoda mna ndikho ndihlala ne-Eastern Cape uzoyondla ngani ingane ntatomntwana ijolo show othini wofona kumijolo show ndisingenaphi lapho yena nje akaqhubele nalo isinonto sakhe ayenzayo maqhubeke ondle nengane ngoba le mali awusazikhuzi nokuyikhuza nje usuloku ukhulumile nje wena usashaya nayihloni siyabonga ohambe sondla amadoda hayi ke mpondo ndini okay kusho ukuthi manje usazoqhubeka wena
usuke Eastern Cape lokuvakashela uMandla ngoba indoda yakho futhi awuyindawo. Kakhulu ngokubangifakela ipressure ke ngokubizoza nga. Kuthi ngibona ngathi futhi ngizoza. Angifisi nokusibona nje isipoke esinjengawe mina wakusobala uthi ngasibulala siphila. Yabona ngoba angifisi ngoba ngizokhaba. Angifisi nokusibona nje isipoke esinjengawe mina sisingamane ngibadle ejele. Khuleka nje. Ngoba kuhle sihlala singazana ngifuna ukukwazi nje uzokala efonini ukuthi ugugile nje indaba yakhe iphelile. Ugugile nje. Lumondla nomntashi. Uyabonga ngondla lo nganyakhe. Wena qhubeka usebenze esidingo sentombazana. Asiyo futhi amandla lo. Samele ukhuluma iqiniso wena. Samele ukhuluma iqiniso. Kumele ukhuluma iqiniso sisi ngoba wona lokho engikwenza ukusiza wena nengane yakho umuntu nje ngenxa yami. Umuntu nje ngenxa yami. Futhi yazi ngempela kokusiza ukuthi uthandaze singabonani nje endleleni ngoba wena uzofa wena. Uzosala nini endodana idla ukuhlupheka kwenu? Naye futhi uyabaleka ke sisi. So manje senze njani ke thina ke? Siqhubeka noMandla kunje noma uyaphuma nje kulo mfana? Hayi mina bhuti ngi-right shame. Ukuphuma kwakho kusho ukuthini? Ngi-right uMandla ungikhombisile ukuthi bevele nginandaba nami. Shuthi mina all along ngikuyena ngiyi-breadwinner. Izinto ayikhulumayo kumina amasiso babili akuzona sengikuprovile lokho namhlanje. So ukuphuma kwakho kusho ukuthi ngeke usayisupport nengane. Abasale bobabili babona ukuthi benze njani. Even into benginankinga nengane kodwa ngeke inkulumo zamawayo nawoyizwayo. Ayikho into engingayenza. Ngoba shuthi mina kubona bobabili labantu ngisilime support ingane noma wengane. Uma wengane ugcoba mina bhuti. Ingane yakhe igqoka mina iphampasa mina idla mina. Kodwa wazi ukukhuluma inkulumo enje mina akwazi ukuyithoba bonke. Yani. Ngakho ke noMandla ke naye ke engeke ngisachaza kakhulu. Kukude la esuka khona naye ngamthatha enye into engeke ngisayichaza futhi kodwa kuyangithusa namhlanje mase ezodecide umuntu okwazi umsiza ngalutho. Yani Kodwa ke kulungileke isimo siyamukeleka. Ubonile uzwile uzobhala kuma comment ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngale episode yanamhlanje. Looking forward ukuthi sibe nawe na ku episode elandelayo. Ungakhohlwa ukushare ke channel yethu ukuthi abangani bakho. Na wonke nje umuntu ofisa ukuthi azi ngathi. Find us on Facebook, search, find and follow khona ipage lethu umjolo. Ungangilandela futhi ezudlala amatifano verified. If not, share kanjalo. Khumbula uma ukuthi kunomcimbi uyangidinga as your MC or DJ dlala amatifano@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.